Sawubona Bhuthemba, abantu besifazane ungabathembi. Mina Bhuthemba nga-find out ngosuku lomshado ukuthi unkosikazi wami bekade lala nobhuti wami ongilamayo. Okay, mina nobhuti wami siyalamana, so ithina abafana sobabili bese kuba namantombazana amathathu ezemva kwethu, so ithina esibadala. So ithina nje sigadile ekhaya, umama nobaba nogogo usekhona, umkhulu ongasekho. So unyaka mawuqala nje kuloyo nyaka loyo, unyaka mawuqala si-arrange amalobolo naye mfowethu unkosikazi wami bengakaze ehlangane nabantu basekhaya size siqale indaba zamalobolo. Babembona nje ethombeni, wayengafika ekhaya, ngangihlala naye emqashweni. Alright, so unyaka mawuqala si-arrange amalobolo, kuthi ngogudi ngihambisa inkomo, ube ngisebenza kahle-ke mina Bhuthemba, ngihambisa inkomo kubo zonke cause yantombazana engenayo ingane, ngahambisa nje u11 wakhona, ngahambisa zonke inkomo. Then ngoJune kwambeswa kwenziwa yonke into. Then ngase ngithi mina mangabe ngithatha i-leave yami ngoNovember ngizobe ngishada-ke lapho. Yonke le arrangement le useyaqala unkosikazi wami uyaya ekhaya, waqala ukuya nje, useyaya eyovakasha ekhaya even ngisho noma mina ngingekho. Isimo sokuthi ekhaya bekungahlali abantu abaningi, so bonke abantu bebesebenza, bekusela umalo nobaba nogogo nomfowethu. Umfowethu wena bekade eshayelela nje ikhulu. Alright, osisi bami bebebancane bezemva kwethu kodwa bebefunda emavasiti, akusiba abantu ongahlale, akusiba abantu abahlale besekhaya. Okay Bhuthemba, fast forward nje. Manje sekusondela usuku lomshado, umfowethu nonkosikazi wami sebeclose, and ngike ngithi mangena endlini kukhulunywa besukume beyohlala ekitchen, bexoxela ekitchen. Ngesimo sokuthi umfowethu bengimthemba futhi bengibingekho lento ekhanda ukuthi kungenzeka kube ukuthi khona into esiyenzeka behind the scene. Andangibuzanga Bhuthemba. Mfowethu sengizamile, mfowethu ngaqhushalaza, ngakhipha inkomo, ngaprepare amalobolo, ngakhipha inkomo zamalobolo. Ngakhipha inkomo zamalobolo, ngalungiselela umshado waba impumelelo eningi, imali more than 200,000 ngilungiselela umshado Bhuthemba. Ngosuku lomshado ngafind out ukuthi baqala ukulala emva komembezo. Ngaleso sikhathi mina kwakufanele ngiphuthume emsebenzini emva komembezo, umembezo wawungumgqibelo, so ngesonto kwakufanele ngiphuthume emsebenzini. Unkosikazi wathi uzongilandela ngoMonday. So yonke leyo conversation sengiyibona efonini ngosuku lomshado Bhuthemba. Ngawumisa umshado kuthiwa umiswa, ngawumisa, ngahamba ngaya phambili, ngafike ngawumisa umshado, ngase ngibizela umali eceleni, ngafike ngamkhombisa umali ama-message. Uma wayekade enoshukela, wakhuphuka ushukela esafunda i-message, wayifundile kuma, yize noma wayese ngesikhathi sengishada mina wayesekade retire ehlalele ekhaya kodwa nje wayifundile. So wakhushukela ushukela uma kwaphoqa ukuthi kumele ngimphuthumise esibhedlela. Umina umshado akekho wazi ukuthi umisweleni. Ifoni ngicathi yasala ngephutha, yasala phezulu. Ifoni ngicathi yasala ngephutha, yasala phezulu kombhede laba begqokela khona abantu besifazane, ngoba kwase kuphuthuma phela bengaphumi. Then ngase ngithi ngiyombheka kanti sizophambana. Mangingena endlini sebephumile netromisi. Mangingena endlini nansi ifoni ivuliwe and ifoni yakho. Sasingakazi sithintelana amafoni. Leyo nto ngangizoyi-addressa emva komshado ukuthi now sizoba ne-open relationship, ne? Kanti idlozi yasebenza. Ngani mangifika nje Bhuthemba efonini ngangena kuWhatsApp, wayem-archive-ile umfowethu namantombazane nje amaningi, emsave ngegama kwangasilelakhe, kwakuyigama lentombazane, but i-profile picture kamfowethu kwakuyena. Mangikhomparisha ngasefonini yami ngampela umfowethu. So i-conversation yayifundeka kanje Bhuthemba, yayithi njengoba usushada-ke nomfowethu, ngicathi le njabulo ebiyenzeka phakathi kwami nawe ngeke isenzeke.
ufisela umshado omuhle nomendo omuhle, but umphathe kahle umfowethu. Kwaba mnandi ukuqala kwethu ukulala from ngoMembesa. Angazi yini eyayikade kunesidingo sokuthi bexoxe le conversation, but yabe singisiza mina. Wathi ngicela uqhubeka ne-message i-conversation nje, then wabonga ukuthi ave umuntu wesifazane omnandi. Yonke leyo nto leyo ngiyibona ngosuku lomshado. Ukube ngayibona before, mhlawumbe ungeke uzufike nasemshadweni yonke. Yayilungele le ntombazane, ingakhulumi lutho, kanti behind the scene udodo ntombazane. Ngagibela phezulu kwe-stage, umile la eduze kwami-ke, uma ngibuyela ethendeni, ngifike ngithatha i-mic, bese ngibatshela ukuthi umshado ngiyawumisa. Wasukuma wonke umuntu ethendeni, ngabatshela ukuthi umshado ngiyawumisa, sekunezinto eziphoqayo ukuthi umshado ungaqhubeki. Amakhehla ayekade ehleli ngaphansi kwesihlahla phandle asukuma ngene ethendeni athi kuyobe kuyaqala umshado awumiswa. Ungamane kuqhubeka ngisho umshado kukhona umuntu ongcwatshwayo. Ngawumisa umshado. Umali wangena ngosuku lomshado esibhedlela ikhushukela ushukela. The following day wadlula emhlabeni ngakusasa. Ubaba wayengithethisa, ngangingakamtsheli isizathu sokumisa umshado. Ngangasasibona isidingo sokuqhubeka naloya mshado. Ngangingakhaleli inkomo, ngangingakhaleli futhi imali ngoba ngangisebenza kahle. But ngangingafuni ukugcina ngezinto engizoyisola ngayo kubhuti wami. Ngawumisa umshado September wami. Washona umali ngakusasa. Ngesuku kwakuzongcwatshwa ngalo ubaba washona ekuseni ngalelo langa. Then the following week sekuzongcwatshwa umali wangcwatshwa, ubaba washona ekuseni. The following week mase kuyongcwatshwa ubaba, umkhulu wangena esibhedlela. Kwaphela inyanga wadlula nobaba nomkhulu emhlabeni. Zathi mase kumuntu obonayo wathi umshado awumiswa. Kwakufanele ngiqhubeke nomshado uphele, then bese kulungiselela izinto zama-divorce. Kusuka lapho-ke kwabheda-ke September, ngaphelelwa nomsebenzi. Umfowethu wahamba ngalelo langa, akaphindanga wabuya, akumazi ukuthi washonaphi. September abantu besifazane bazosibulala. Ngawumisa mfowethu umshado kuze kube namhlanje angisebenzi, anginalutho, izinto zami zingihambeli kahle, but ngiyabonga ngokuba khona kwakho. Nathi siphumela obala ngey'nkinga esake sabhekana nazo. Ngiyabonga. Ngiyabingelela ngenza ukuthi ngicela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulongisi, cofa subscribe button kule channel yethu unqa phambili Umgosi 2. Wena nzakwethu-ke lana-ke insizwa isixoxela udaba oluyinkinga ngendlela esimbanga. Nawe bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Ngiyangobonga.